bangixosha abazalwane lapha ya kuthiwa kodwa isonto elithi sisindisiwe hayi ucosha esontweni ya bangixosha Sure. lesikhathi siphambilini ngoba ngafesela abazalwane ukuthi hayi lento yokweshuma siyona iphathe ukukhonza lento kanti ulambisa abafundisi athi umuntu ungumKristu akekho umuntu ongumKristu okhiphisa abantu kweshumi hayibo hayi bakuciliza ngathi uzenenye uKristu Jesu uthi kuMatthew 16:8 uthi upon this rock I will build my church leso sikhathi leso belingakaqali ibandla kabani ibandla kaKristu Jesu uyabona manje uthola abantu namhlanje bethi basindisiwe kodwa bagibisa abantu okweshumi eish ngoba uKristu wafika waqala inkonzo entsha akukho kweshumi ebandleni likaKristu abakhonzi uNkulunkulu ngoba banezabo izesekelo okay bafika balishumaya lelizwe kuthiwa nangu uJesu eish nangu uJesu mntaka baba kuzinto zakho ilunge nangu uJesu wifi inhlanhla endlini wayifaka inhlahla endlini ungena wena uthi uzovuma ubani uKristu Jesu ungena wena kanjalo wazi ukuthi uzovuma ubani uKristu Jesu emva kwalokho sebekutshena ke ngobaba ola ekhaya ke nangu kubaba wethu nawe ke manje ke kufanele ke uhlonipheke le ndoda ungazibulali saphelele sonke mfowethu dadwethu amehla akagcwele inyembezi amevo ohlangabezene nawo empilweni ahlabile wafinyelela enhlizweni miningi imibuzo onayo engqondweni bona usaphilelani emhlabeni imihla namalanga kuvela okubi esigebeni labo bathembile baphelele emathuneni inkingo onazo siphunyukile esifubeni akekho ongazezweni uthulele bezidla ngaze ematafuleni ubukholwa kodwa kusathandazeki ngisho nesenkonzweni usile kodwa kusakhonzeki ngisho isimo sakho asabhekeki ithemba ubunalo lihlakazekile imicabango yakho iphazamisekile amaphupho akho adukile usuphila impilo ongayithandile imisamo yonke uyivakashelile imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile greetings bafethu ngiyabingelela lapha emakhaya welcome la ekhaya ku Gifted Media it's a new week bafethu I just want to say I appreciate you for your support that you always showing la ekhaya ku Gifted Media and as well if not yet supported this channel by subscribing please ungazufuna ukuyilalela i-episode izoba mnandi kakhulu uend up esawukhohlwa so ngiyacela abafowethu ukuthi before siya ngaphakathi vele uclick ibutton bese uya subscribe soon we are reaching to 50k subscriber and as well if you want Gifted Media to come and videorize your event we are available make sure you reach us to WhatsApp we are available and also kabaculayo who like to shoot a music video please bafowethu reach to us we are available and as well there is a private school la indaba ezimnandi cela niyofunda so please register now we have isikolo la which is Weza High School Mertis school is a not high school I don't know why I say high school it's Weza High Mertis school is a private school based in Pine Town accredited by the Department of Education to offer grade 8 to grade 9 classes. Registration are open. A guardian needs to visit the school with a latest result and ID or passport copy to register a learner. Contact this number that's showing on the screen. So bafowethu nayi isikolo from grade 8 to grade 9. So let's assemble in my Pine Town and make sure to see a reach out. And as well, there's a sister here, fiber. If you want the fiber, any location, she's able to afige lapo and install the fiber. Now information on the banner. And as well, if you wanna create a channel, you wanna do a beautiful channel. So make sure you contact sister Nai Poster Evelayo la. So and as well before you. You know, I'm always booming with a boom content. Let's tulo see hot kakul for me ukuthi ngingahlala ngedwa. Biza any kind of taste. Maybe ungayenza ke taste yazola awuyithandanga cha bekuyispinach. Today uzothola iSunday course. So ungakhathazeki uma uthola ukuthi i-taste ongayithandi. Lo ithandayo sizoyithola and we make sure lo ofuna sihlale naye let us know ubani ofuna sihlale naye la phansi we'll make sure ukuthi siyamthola loyo muntu sihlale naye phansi so please bafowethu asinyakazeni eyitulweni today we have the man of God ubaba uChiliza angazi ngithi bishop noma ngithi apostle noma ngithi archbishop over to you sir how are you
ngiyabingelela nje kakhulu nababukeli bonke Yes. ukuba ke kule platform ngiyajabula nje kakhulu ngiyabingelela uVincent igama Okay. uchiliza umdunge ngiseleneja ke ngokuhlala la ngikhona ukusebenza la ngisuka khona ekhaya kwahlabisa Okay. Hlabisa ke indaba nje eseduze noNtubatuba noNongoma. Okay. Yes. Okay. Hey kukude kuyahanja ukuya kule ndawo man. Kuyajwa kuyajwa phela. Ngifisa nje ukuthi nje ke namhlanje sithi akekho evangelini lika Kristu ongabeka esinye isesekelo. Uma khona umunye obeka esinye isesekelo i-fake gospel le. Before sifika lapho babucheleza awuthi sazi wena kuqala. Yes. Ukhulelaphi, ufunda kuphi, ukhula umuntu onjani, ukhuliswa ubani? Just to give a background, ukhula umuntu onjani? Ngikhula ke mina ke ngokuzalwa ke ngazalelwa eNkandla. Okay. Yes, sasuka ke saya ke kwahlabisa. Kwahlabisa ke kunesi phakathi nje kwegodi ezimbili laphana kuthiwa ke ukhalokazi noMadondo. Ngifundeke khona isikole. Okay. Uliswa ke umama ke nobaba. Yes, uma wami mamkhize. Ya maningi ke namasonto ke esiwangenile noma engwangenile. Okay. Amasonto engwangenile afika ku10. Hayibo 10 churches. Ayafika ku10 futhi ke uyabona ukuthi afana njengamakhampani. Yeah, ngoba yikho sizobala nje sithi nje awu10. Okay. Yeah, amasonto njengwahambile mina awu10. Ngoba ukuba bekuyinto eyodwa semabunda besingeke sithi 10 angeze sibonele. Make sithi umuntu impilo yakhe yonke mhlawumbe ke sithi noma usebenze noma kwa Eskom. Ngeke lokho ebala elokho ethi ngasebenza kuphi nakuphi. Uzovela athi nje ngibe kuphi Eskom. Okay. Okay. Kodwa lamasonto lawa ngendlela ahlukene ngakhona akusiyona into eyodwa. Ngoba noma uphuma kwelinye kufanele ubhale incwadi. Uthola ukuthi ukuze wamukeleke ngale yana ngoba lamasonto lawa akuyona into eyodwa izesekelo eziningi ezahlukahlukene. Okay. Ngibhabhadiswe nje nakaningi kwezinye indawo bengibhabhadiswa noma sengichaza. Hayibo. Sengithi nalapho engisuka khona ngibhabhadiziwe ngendlela enibhabhadisa ngayo. Bakutshela nje ukuthi hayi phela ngeke usithole certificate. Ngeke ukwazi ukuba yi-full member la ekhaya Ungabhabhadiswa. uma ungabhabhadiswanga yithi. Manje ke sengisho ukuthi ke kulamasonto nje obehlukile ke nje kangaka abakhonzi uNkulunkulu ngoba banezabo izesekelo. Okay. Futhi nokwemukela abamukelani ngokwezwi kaNkulunkulu. Okay. Khona inceke umfundisi bathi uMondli Dladla wangapha eMaritzburg wayikhuluma ngayithanda lento ethi lamasonto bamsebenzisa uJesu njengenja yokuzingela. Okay. Uyabona inja yokuzingela iyagijima ibamba inyamazana. Okay. Uma kodwa siyibambile ayisatholi lutho sithola amathaba. Nawo ke lamasonto lawa ngoba bamsebenzisa ke kanjalo ke uNkulunkulu ngoba mabe fika lapha noma bemi emgwaqweni bafika balishumayela ilizwi kuthiwa nangu uJesu. Nangu uJesu mntaka baba. Kuzinto zakho ilunge nangu uJesu. Wi-Fi inhlanhla endlini. Wayifaka inhlanhla endlini ungena wena uthi uzovuma ubani uKristu Jesu. Ungena wena kanjalo wazi ukuthi uzovuma ubani uKristu Jesu. Emva kwalokho sebekutshena ke ngobaba ola ekhaya ke nangu kubaba wethu nawe ke manje ke kufanele ke uhlonipheke le ndoda. Manje uhloniphe le ndoda ubaba wethu la noma ubingelela uzombingelela yena ngokukhethekileyo noma wakwakhe. Baba kana ekhaya ingelozi yala ekhaya. Uba kahle kahle lapha emasontweni lawa nezesekelo zawo. uNkulunkulu wakhona umfundisi. Uyena uNkulunkulu wakhona ngoba usuyatshena manje. Uyabona? Ayisafani lento njengale kade ikhulunywa lapha nangaphandle kuthiwa nangu uJesu. Uyabona? Uma usula ngaphakathi akusakhalikhali Jesu la. Soyatshenwa ke manje sekuthiwa ke manje nangu baba wakho okuzomela ukuthi umhloniphe noma umbingelela uzobingelela yena ngokwahlukileyo. Yikho kuzobezwa noma bebingelela hayi bazalwane ngiyanibingelela ngokukhethekileyo nceka kaNkulunkulu baba wethu babuchiliza ngokukhethekiile noma wakwakhe. Uxakeke ukuthi le ndoda yayisikhetheka yona kangaka ukwedlula amanye amadoda ngoba wonke amadoda phela ayefana. Inqotshiwe manje ndoda. No mama futhi nabo bayafana. Uzothola kwezinye indawo noma ngabe umama umama umfundisi uyaphuma noma uye toilet uyazi ukuthi bayamphelezela. Kumele kube nomama bazosukuma bamphelezela. Protocols. Yeah, manje sengisho ukuthi ke abakhonza uNkulunkulu usho njalo uMpostoli Pawula
ku 1 Corinthians chapter 3 verse 11 uthi akekho ongabeke esinye isesekelo kuphela yilese sibekiweyo esinguKristu Jesu akuzukuvela kabantu abacelebrate ukuthi bana 10 years bekhona sekungesinye isesekelo leso akekho ongabeka esinye isesekelo kuphela yilese sibekiweyo singubani na esinguKristu Jesu manje ke ngesikhathi kesekubekwa ke manje ke ezinye ke manje izesekelo uyabona manje ukuthi ke akuseyena ke manje ubani uKristu Jesu khona ke ezinye izinto uma kudlalwa ngabantu la ngaphandle omunye umuzi wethi sengaphuma esontweni elingasindisiwe sengisesontweni elisindisiweyo ziyafana lezi zinto uma nje kusese nesesekelo iyafana lento lento umehluko kuba ukuthi nje elinye libukeka ngazo ukuthi li-civilized kunelinye kodwa uthola nje basasebenzisa into eyodwa mangithi elinye liba ngazo ukuthi li-civilized kunelinye ngoba ukuthola abanye besebenzisa iwasho amazathandazela athi umuntu sengasiyeka isiwasho sesontweni elisindisiweyo usesebenzisa iholy water iholy water yiso isiwasho hayibo kuukuthi nje manje laphana bebebiza ngesintu ngapha sebebiza ngani ngesilungu manje sengisho ukuthi ziyafana lezi zinto uma nje usesenesonto elinofounder ngoba uKristu Jesu mawufunda uMatheyu 16 verse 18 uthi mayibuza uPetro noma mayibuza abafundi bakhe ukuthi nithi ngingubani uthi ke mayesephendulile uPetro ukuthi wena unguKristu uthi ke phezulu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami uyabona ibandla elikaKristu Jesu bonke abantu abathi banamabandla noma bangayeka ukufunda iBhayibheli ngoba leli iBhayibheli alibhalelwa ngabantu abanamabandla abo kodwa leli iBhayibheli lamaKristu elebandla likaKristu Jesu kuphela alibhalelwa ngabanye abantu abazolifunda kube khona lapho futhi abaphinde futhi bangafundi khona angenze isibonelo uyabona nje mise babunda mawuzofika kula masonto make sithi ufike nje uthi hayi ngiyanibingelela ngokuqilisa umdungu embi nayi ngisindisiwe nami egameni likaKristu Jesu mabe ngakwazi bathi nje amen kancane hayibo angithi abakwemukeli ngobani ngoKristu Jesu but akuqala ukuthi hayi manje nami ngithi ngiyayijoina iburning the bushes uzobona bayosukuma bajabule uyabona sebezothi ke manje sewungwala ekhaya ngoba usujoyine ini iburning the bushes yebo yabona yini burning the bushes manje uyangihlala phela isonto phela igama lesonto phela uyabona manje sebezokwemukela ke uba ngowala ekhaya ngenxa yokuthi usujoyine leli igama lesonto labe elinefounder hayi ngoKristu Jesu sure uma usathi nje ngisindisiwe nabo mabethi basindisiwe kusazoba khona izinto ezizoxoxa okuzothi wasicela bonke akungebona abala ekhaya benze njani baphume kumele uphume hayibo ngoba la ekhaya wonke umuntu wamukelwa ngane burning the bushes hayibo yenza kanjalo ingceke ngakade ngishumayela esitimeleni ya ngashumayela ke kusho ukuthi ke yabusiseka ya yabusiseka ke lenceke uma ke sengehla ke lapha ke esitimeleni sithi awu siyabonga nceke maqedwe sikhipha nefoni siyibamba kanje siyabonga kakhulu nceke hawu nceke usabusiseka nceke manje nceke ngithi angibuze nceke ukuphi nceke ngokukhonza ngithi ke mina ngikuKristu Jesu hayi ngiyakuzwa lokho sengisho nje ukuthi nje ke ngokwe umbrella umbrella yani manje ukuyibona umbrella eBhayibheli angumbrella eBhayibhelini ufuna umbrella yani manje cha sengisho nje phela ukuthi phela nikuphi ngokwe umbrella yani manje ngiyabuza iumbrella yani hayi ngabona ukuthi uyabona ifoni yakho uyayiqala manje uyayifaka manje ephoketheni manje ngoba una umbrella ngoba manje akayitholi lento ayifunayo khona sebusisekile noma ebusiseka kodwa ufuna kuvele lento ayifunayo manje make wathi hayi ngiseBanana Church uzothola sehaga kakhulu esethu ngwakithi uyabona manje ke sengisho ukuthi ke lamasonto bamukelana ngalezinto abasuke bona beyiqalile hayi ngoKristu Jesu uyabona nje kulamasonto lawa nalawe ngaphuma kuona i10 yes because amasonto i10 mina uyazi ukuthi ukuthola ukuthi abantu bekhona noma ngihlangana nabo noma usakhola abanandaba nabo angithi waphuma kuphela waphuma egameni lesonto lapho isonto yalo abanandaba nawo bathi uyabona kodwa uzolubona uthando lakhona make wangena egameni lesonto lapho bayokuthanda bayokufonela mhla uyeka igama lesonto labo usaqhubeka nokukholwa kuKristu Jesu aniphinde nibe ngabangani na ngoba bona bakhohlisiwe noma lento abayiphethe akuyona lento lena esibhalelwe yona
Eish. abafundi bakaKristu Jesu mebathuma akekho noyedwa umfundi kaKristu Jesu kusukela nje kulabana abawu12 owake wayoqala into yabo akakasazaqala into yabo uyabona kodwa kulamasonto bayakwazi ngisho ukuxoxa ngiyakhumbula nje ngesikhathi secorona ngesikhathi secorona I'm sure ngiyakhumbula nje mayesaqala la ku level 5 kwavela kwathiwa ubani konje ubaba ubushit kwathi uxoxa abafundisi abawu7 abangavumelani naye Hayibo. kwavela Isonto lakhe, umbrella yakhe. kodwa ngoba abavumelani nobani abavumelani naye yebo yabona njalo manje sengisho ukuthi ke ngiyafisa ukuthi abantu bayiqaphele lonto leyo ngoba uKristu ubuyela ibandla lakhe hayi amabandla abantu hayi amabandla abantu khona ke ilizwi elithi ke laphana umthandazo kaJesu kuJohn 17 kusukela evesini lika 20 uma uJesu ethandaza esezoya esiphambanweni uthi ke ngiyabakhulekela noma ngiyabathandazela ukuba babe banye bese ethi angithandazeli laba bodwa obani laba bodwa na abafundi bakhe ngoba ngaleso sikhathi ubesesena abafundi bakhe kuphela Okay. uthi ke hayi laba bodwa kodwa nalabo abayokholwa kimi ngezwi labo ngoba izizwe zonke ziqale ukukholwa kuKristu Jesu sekushumayela abafundi bakhe ngoba ibandla likaKristu Jesu aliqalwanga ibandla likaKristu Jesu esekhona uKristu Jesu ngoba uKristu Jesu akaqhubekanga kuyinkonzo endala kodwa uKristu Jesu ufike wazoqala umsebenzi omusha yikho ke uzothola ke kunabantu abasakhishiswa okweshumi noma besabhizi ngendaba zabo tithing athi umuntu ungumKristu akekho umuntu ongumKristu okhiphisa abantu okweshumi Hayibo. hayi Bakucilisa ngathi usenenya. uKristu Jesu uthi kuMatthew 16 verse 18 uthi upon this rock I will build my church leso sikhathi leso belingakaqali ibandla kabani ibandla kaKristu Jesu uyabona manje uthola abantu namhlanje bethi basindisiwe kodwa bagibhisa abantu okweshumi Eish. ngoba uKristu wafike waqala inkonzo entsha akukho kweshumi ebandleni likaKristu ngeke uzuthola umpostoli noma bonke abapostoli bekhiphisa abantu kweshumi ayikaze ize bebikho kwafike kwaqalwa phansi futhi thina masingena lapha ebuKristwini singena kukhona abafundi bakaKristu Jesu kuphela yikho mawufunda izenzo 2 kusukela evesini ka36 uthi uPetro mayeshumayeza bona abendle endala uthi indlu yonke yakwaIsrayeli lekathi khonza ngani kumthetho omdala indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi yazisise ukuthi uJesu nambethele esiphambanweni uNkulunkulu umenzile inkosi kanye noKristu lithikilizwe ku37 bahlabeke enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli madoda abazalwane senze njani na uthi ke phendukani kade bekhonza ngomthetho omdala kade bekhipho kweshumi baqala phansi ebuKristwini Hayibo. phendukani nibhabhadiswe egameni likaKristu Jesu khona niyokwemukelisa isiphiwo sikaMoya oNgcwele lithi lizwi phenduka abantu kungathi plus minus 3000 uthi sisindisene kulesi sizukulwane esiphambeneyo Eish. uKristu Jesu ufika wazoqala inkonzo phansi abekho abantu abakhishiswa ifirst fruit ebuKristwini wabona abantu bekhiphisa abantu ama-first fruit abaqonda uKristu bayirobhela nje abantu Hayibo. wabona abafundisi uzwe kuthiwa kunomfundisi ogcotshwayo akugcotshwa abantu kuphi na ebuKristwini wabona kunagcotshwa abantu ebuKristwini bathatha lezi yancwadi zakuyiTestament endala lezi yancwadi zakuyiTestament elidala bekukhonzwa uIsrayeli kuphela lapha nezinye izizwe ingeni lapha ngoba nakho kweshumi uIsrayeli ubekuthatha kubafowabo kuphela Hayibo. uLevi ubekuthatha kuphi kubafowabo ngoba bekuyindlu njoba ingane kaJakobe bezu12 bekuyindlu kaJakobe bekuyindlu yabaLevi mawufunda amaHebrew chapter 7 kusukela verse 4 bekuyindlu kabaLevi yabapriest ekade inelungelo lokuthatha yini okweshumi kubafowabo manje ke sengisho ukuthi ke bayazi abantu abaningi abafundisi abaningi bayazi ukuthi bayirobhela abantu yikho bengenamahloni bathatha ngisho imali esalukwazi whole pension Uyayala indaba yokweshumi ugibela phezukwayo. ayikho ebuKristwini ayikho ebuKristwini futhi abafundisi phela bekho kuTestament elidala manje bakuthatha kanjani kwakuthathwa bekudliwa abantu abawu5 liyakhona bedliwa umpriest besidliwa na umnikazi wakho lokukhiphile bekufanele kuhle naye intandane abafelokazi abezizwe kwinkonzo kaKristu Jesu asinazo lezi yazinto lezi asinazo lezi yazinto lezi uyabo sisebisho ukuthi ke izesekelo abakuzona barobha abantu akekho ngabeke esinye isesekelo akekho umuntu ongafika aqale elinye ibandla make ngenza isibonelo nje ngento elula nje make ngenza isibonelo nje mhlawumbe noma ngithi mhlawumbe noma ngeANC iANC siyazi ukuthi iqale ngo1912 awukwazi uqhamuka ngo2025
uthi ufound i-ANC bese uthi yiyo leya Eish. Ubani loyo? Eish. Kumele phela ube ibread, kumele uqhubeke kuyo kuyi-ANC. Awukwazi ukuthi wena uyifounder i-ANC. Uyabona? Uyifounder kanjani? Angithi i-ANC iqale nini ngo-1912. Manje sengisho ukuthi ke nje asiqapheleni ke lezo zinto lezo kunelizwe nje engifisa ukulifunda nje kancane lapha kumaRoma. Yes, umaRoma isahluko u16. umaRoma isahluko u16 Awuyifunde lapho mfundisi. uverse 17 noverse 18. Okay. Ngiyafisa nje kakhulu ke sibheke umaRoma 16 ukuthi lento engiyishoyo ayisuki kumina. Okay. umaRoma 16 verse 17. Uthi ke uverse 17, ngiyanincenga abazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana nokukhubekisa bephambene nesifundiso enafundiswa sona nina nahlukane nabo. Lobu bunye bengikhuluma ngabo kuJohn 17 verse 20. Obasebandleni likaKristu kuphela. Akhulunywa ngosonto hlanganana. Ngiyancenga abazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana nokukhubekisa bephambene nesifundiso enafundiswa sona nina nehlukane nabo. Verse yokugcina verse 18. Ngokuba abanjalo abayikhonzi inkosi yethu Kristu, bakhonza isisu sabo namazwi amahle namnandi, bakhohlisa izinhliziyo zabangenacala. Mangithi ke ababanga ukwahlukana fanele sibheke ke i-original group. Eish. Ile ibandla likaKristu ababanga ukwahlukana lapha. Unfortunately ke abanye abantu akaze bangene noma ngeke usikhulume nabo ngale verse ukuthi babanga ukwahlukana ngoba akaze babe kwi-original group okuyibandla likaKristu. Ngoba omunye uthola ukuthi ubeka kumaPentecostal, wasuka kumaPentecostal waya kumacharismatic. AmaPentecostal yihlathi vele ngoba akazabe bikho, ayikaze bebikho leyo movement. Manje lelizwa nkulumo nomuntu onjalo. Uyabona lo nto leyo. Kodwa mawuthi uyalandela kahle ngoba noma uthi uyalandela i-church, abantu ababanga ukwahlukana kwaba i-Roman Catholic Church. Bona abantu abakhohlisa abantu. Manje ke bonke laba abanye abaqhamuka ke beqala amasonto, bona basalelwa nje vele ehlathini vele. Ngoba uthola ukuthi vele yena uyisukele eBanana Church. IBanana Church nayo isukele eMidwife Ministry. Akithi uyayibona lo ndaba leyo. So abakaze vele baze babe. Uyabona? Original group. Ukukhonza uNkulunkulu yinto eyodwa. Manje ke ngenxa yamasonto lawa amaningi ahlukeneyo bakwenza ukukholwa buke bese ngazuthi ku-weak mise babuda kanti abukho weak ukukholwa. Ukukholwa sekwedlulwa inyawupe. Yabona uma unengane eziwu5 mayibhema inyawupe siba munye. Zihlanganiswa yini? Inyawupe. Eish. Zibothoke ziswane zibhema ini inyawupe. Lezi ngane la lesithi ingane ngingachilisa lezi ziqale bese kuthiwa seziyekile inyawupe. Sezingena amasonto ahlukene. Ayiphinde izwane. Bekungcono isikhathi besabhema inyawupe. Eish. Ayiphinde izwane. Ngoba omunye uza nesembatho. Omunye ukhuluma ngezithunywa, uma uthi akayichaze eBhayibhelini indaba yethu akazi naye lo nawo uzoyichaza. Eish. Eish. Uyabona? Akachaze isithunywa asikhombe eBhayibhelini. Phela masikhuluma ngesithunywa, uyabona? Isithunywa phela imessage. Uyayizwa lo leyo. Manje ke yipi leyo messenger leyo ngabonakala ngoba imessage abantu phela ibonakala. Eish. So siningi izinto ezichazwa ngabantu. Ubezwa abanye bakhuphuka bawuthandaza endabeni. Uthandazwana endabeni. Hayibo, akufanele sithandaze entabeni. Kwenziwana endabeni ngoba uKristu uJesu uphila kubantu. Angibe kuyinkonzo endala le. Uthi uJesu mawufunda uJohn 4 enomfazi waseSamaria kusukela evesini lika20. Uthi umfazi waseSamaria uthi okhokho bethu bakhuleka kule ndaba. Nina amaJuda nithi indawo yokukhuleka iseJerusalem. Uthi uJesu kholwa yimi umuntu wesifazane. Isikhathi sesiyeza sesifikile namanje. Lapha bakhuleka kuNkulunkulu bengasezukhuleka ezintabeni naseJerusalem. Kodwa bezomkhonza ngomoya nangeqiniso. Yasuka ipresence kaNkulunkulu ehlaleni kuphi ezintabeni yaphila kubantu. Okay. Ngesikhathi uyalapha nezintabeni ubuya nomoya wentaba lapha. Mina umoya lapha udlala abantu abaningi lapha nezintabeni. Akukho ukholo njalo. Uyabona? Uzothiwa manje ngahamba ngayo ezintabeni ubuya nezinye izinto lapha. So sengisho ukuthi ke lithi ke lisuke nibaqaphela ababanga ukwahlukana. Uyobheka ngoba uthi kade khonza kuphi aphume khona omnye noma ngaze uthi uphume kahle wacela nanesibusiso uqale ngakhe kodwa isondo wayengaqhubeki naleli yana wayeqalelile. Eish. Bayakuthanda ini ukwahlukana. Baqaphela ababanga ukwahlukana nehlukane na ithi bengahambi ngesifunde nisamukele kuthini
imfundo kaKristu Jesu ayiveli naseBible school ilena abapostoli abayifundisileyo. Lesiqaphele isibili asiqapheleni izinto ezisuke ziqhamuka nabantu ngoba imfundo yanele ilena kuphi eseBhayibhelini kuphela. Ayikho akalapho umuntu avuka phupha igama yikho lento le. Igama lokukhonza silinikiwe lithi lizwe abaseKolose 3:17 ithi noma ngabe yini eniyenzayo noma kungezwi noma kungomsebenzi kwenzeni konke egameni likaKristu Jesu. Sigama thi Uboniswa ivision. inyongo nje basuke behlushwa inyongo nokukhohlisa abantu. Ayihambi uNkulunkulu. Manje sengisho ukuthi nje akukho okunye ukukhonza uNkulunkulu ngaphandle kwalento enjani ebhaliweyo. Njengoba ubona nje azimi indawonye. Uyazi sekuneyingceke kulamalanga usuyithola seyihlaliswe kosofa. Usazi noma womaskandi bayabongelwa uma eqala kuthi uyangena kuthiwa kusume wonke umuntu uzozwa kuthiwa bembongela kuthiwa hawu inkosi emanxeba okade kwasabe itephuna uzwe kuthiwa ibulldozer icaterpillar awusazi ukuthi kwenze njani. Angithi kusuke ku-honorishwa i-anointing babuqisi. Libile lo verse lithi honorishwa ama-anointing. Eish. Akunavesi lithi honorishwa ama-anointing. Basikhonza bona noma uNkulunkulu wesonto yibo laba bantu laba. Eish. Yibo laba bantu laba. Behlala ezitulweni zamasofa. Yo, shaywa amakhwela bafike bathi hlonipha uco alikho ilizwe lithi akuhlonishwe yini uco. Uzulithole leyo verse le. Manje sengisho ukuthi ke abantu abaqaphela abantu ngoba abantu bazolahlwa abantu kanti bangcona abafundisi bazolahlwa beyidlile imali zabantu bona bazolahlwa bona besuthi. Ngoba bayadla abafundisi imali zabantu. Hey, Uthi uPaul Paul bengithi nawe uyadla ngoba uhleli kanje ngithi uyadla lenceko. ngenxa yelizwi kaNkulunkulu ngenxa yokusizwa uNkulunkulu akudliwa amali. Uyabona uma ufunda ilizwi Izenzo 20 kusukela evesini lika 33 uthi uMpostoli Paul uthi bazalwane nina niyazi ukuthi mina ngidlanga sinkwa samuntu mahala angifisanga siliva nagolide uthi kodwa izandla zami zasebenzela inswelo zami nababa kade benami. Akudliwa amali ekholweni. Uyabona? Eish. Akudliwa amali ekholweni. Manje sengisho ukuthi ke zonke lezi zinto abantu abaqaphela abantu ngoba awamile lamasonto baya upgrade. Nakade bethi abasindisiwe sebethi basindisiwe kodwa uma ufika mbheka usagqoka sona leso sembatho leso ayivele kade esigqoka vele nasekuqaleni. Lithi ke ilizwi ke mawufunda ke lapha na uPetro. Incwadi yesibili kaPetro. U2 Petro chapter 2 kusukela evesini ka1. Lithi lizwi kwavela abaprofeti bamanga nabafundisi bamanga phakathi kwesizwe. Ithi njengalokhu nakini beza kufela. Uthi ke abaningi bayowalandela amanyala wabo. Njengoba ubona njengamanje nje. Sekunabafundisi othola begaxe iphambane intanyeni ezani. Abaningi bayowalandela ini amanyala wabo. Umuntu ufaka ukhololo ngoba umfundisi uyayibona eBhayibhelini. Indaba yakhololo. Abaningi bayowalandela ini amanyala abo. Ziyalandelwa manje lezi zinto. Namasonto kade etasindisiwe kade engafaki izembatho asefaka izembatho manje seyifaka kodwa ngabafundisi. Uyayibona wena eBhayibhelini lonto leyo. Sithola sinama-ranks athile. My-rank uzothiwa hayi mhlawumbe lena isichaza ini uyabona uzothiwa sekungomeja wa izinto lezi zemikhuba ngenxa yokuthi ilizwi lisho ukuthi abaningi bayowalandela ini amanyala abo. Ivangeli ke ileli esibhaleke ivangeli. Esibhayibhelini nje kuphela. Uthi uMpostoli Paul angithathanga siliva nagolide lamuntu. Uthi nina niyazi nina ngofakazi nini. Ukuthi izandla zami zasebenzela ini inswelo zami nababekade bena. Ihamba kanjalo. Manje sengisho ukuthi ke abantu ababaleka abantu ngoba bazolahlwa belambile kungcono abafundisi bazolahlwa bona besuthi. Kunabantu abazolahlwa belambile. Uyabona njengamanje nje babhisi kakhulu ngoma appreciation. Pastors appreciation. Abaningi bayowalandela ini amanyala wabo. Iphuma kuphi lonto le? Iphuma kuphi? Ngoba umuntu ozobonga abantu uNkulunkulu manje ziphuma kuphi zonke lezi zinto lezi. Abanye bayakutshela ukuthi isono ukuthi bakubonasa emsebenzini bese ungabonasa umfundisi. Bayakutshela kanjani? Mawuzothi akayivese eswini ayikho lonto leyo kuphi na eswini. Manje ke liba mawufunda abaseFesu chapter 4 sukela evesini lika 5. Liba
munye umzimba, inye inkolo, munye umbhabhadiso, phuma wani. Akuphumi izinto eziningi ube sobantu noma bekhuluma komaredo ube sobethi siyanimema ngokwehlukana kwenu. Wozani sizothandazela imvula ngoba uNkulunkulu munye. Bahlukaniswe ubani? Eish. Bahlukaniswe ubani abantu? Inye inkolo iyodwa, nenkosi iyodwa. Nombhabhadiso uwodwa. Yebo. Eish. Akungenwa ngama-forms. Ayikho leyo nto leyo. Mase ngisho ukuthi ke kakhulu abantu abaziqaphela abantu izinto ezinjalo ngoba abantu abakaqala ukukhonza. Lithi ke ilizwi ke mawufunda baseGalatia chapter 1 verse 6. Uthi uApostle Paul, ngiyancenga abazalwane. Uthi ngiyamangala, yes. Uthi ngiyamangala abazalwane ukuthi nimhlubuka masinya kangaka. Owanibiza ngomusa wakhe. Enibizela kuKristu Jesu. Uthi senilandela amanye amavangeli. Uthi hayi ukuthi khona amanye amavangeli. Uthi kodwa kukhona laba abanididayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Uthi ke ngithi ke noma ngabe yithina noma ngabe ingilosi evele ezulwini uma izonishumayeza ivangeli liphambene nalelo esanishumayeza lona mayibe ngoqalekisiweyo. Eish. Labekhona singena endlini enabantu iphelele akuyedwa lutho akuphushwa lutho awukwazi nokuthi ungaya ngaseBible school iphelele iphelele yebo Eish. iphelele lise liyasho ilizwi Colossians chapter 2 verse 8 that Paul be careful that no one capture you with empty philosophies and high sounding nonsense that come from human thinking. Umuntu azokufundisa nje ubone nje azokufundisa ngeimpartation uphelalela lento ukumsebenzisa mabunda ngeimpartation ekwa amandla asuka kumuntu eyomuntu abantu laba ngaphandle abanawo Hey baba uqilizo zenenduku namhlanje. Hey. abantu la ngaphandle abakabi nawo umoya ingcwele Eish. impartation uzokuthiwa amandla asuka kule ndoda ayakwelento emakholwa samukele umoya oyingcwele ngokukholwa kuKristu Jesu simukeliswa umoya oyingcwele. Akunamandla endoda esifike thina siwathathe ngempila siwathathe kuyindoda ethile. Uzokuthiwa hayi mina nje ubungibona ngishisa kanjena nje ngangihamba nobani caterpillar manje icaterpillar isizoshona yambeka izandla yini yonke nje nto le. Uyabona ezinye nje izinto uyazibuza ukuthi uMkristu kanjani lo muntu lo. Ngisanika kabanibani phela beyathandaza lo muntu. Ikhona into leyo. Uyabona lo nto. Wena unaso spiritual father nje babucelisa or spiritual mother? Spiritual father and spiritual mother. Okay. Make sibheke kanjeni. Ezwini umvangeli osuke eshumayela. Kusho ukuthi usuke ekuzele ngani ngokwevangeli. Okay. Ubaba wakho. Ngani ngokwevangeli. Kodwa ngendlela abafike bayibeke ngakhona lapha ngaphandle ayibi kanjalo. Ngoba noma ngaze kuthiwa ngaphenduka ngishumayela wena Mr Mabunda. Uma kodwa wena ungesiyi-founder yesonto kuyajika kuthiwa ubaba wethu uzoba yileya ndoda. Kodwa mina ngibe ngizalwe nguwe ngevangeli. Okay, uspiritual father umuntu okuzalile evangeli. Umuntu okuzalile ngevangeli uyena. Yes, uyabona. Uyena baba wakho ngokamoya. Yebo. Hayi endaweni okhonza kuyo. Cha ihlangane lento futhi akuyona ifounder yesonto umuntu nje okuzalile ngani ngevangeli. Yes akuyona. Ayihlangane manje ngamanye amazwi ithi le akusho futhi nokuthi khona okwenzayo ke ngalokho ngoba uyashumayela nje futhi umhlule. Uthola ukuthi yena uphelele nje 10 yena washumayeza wena kuphela futhi Open air. akaphindanga futhi washumayeza futhi omunye umuntu. Yebo ngithi uyabona. Eish. Manje singisho ukuthi ngendlela abayisho ngakhona lana yazi ukuthi bakanjani. Ngendlela abayichaza ngakhona banokuthi mabechaza spiritual father baphinde bachaza ama mentor. Banalezi zinto lezi zokuthi lo ama charismatic nama Pentecostal bane belief yokuthi uma usuke uyifounder yesonto noma usuke mawumfundisi awulingani nabazalwane wena ubaba wabazalwane bathi ke akufanelanga ukuthi abazalwane babone ubuwiki bakho kwenzeka noma kunalapho kubanzima khona kumelanga ukhulume kubazalwane kumele kube nendoda ozoyobhodla kuyo leyo ndoda ke leyo bayibiza ke ngementor yakho noma bathi spiritual father akusiyo lesi uyikushubayizile ngokusho kwezwi le ndoda lena kusho ukuthi ngesikhathi ukhiphisa abazalwane okweshumi
uzokhipha okweshumi kokweshumi. Mm. Make sithi uthola okweshumi kwe10,000 uzokhipha i1000 unikeze le yandoda every month ngoba le ndoda ikade ini ubuwiki bakho. Ayikhipha phela indoda. Yebo. Le ndoda welusile. Ikade ini ubuwiki bakho ngoba la na ungaba nembuzo khona ngento ethile kumele wena uyotshena le yandoda. Iyona ezokusiza le yandoda. Noma ngabe mhlawumbe uthakathaka ufuna ukubeka izandla akumelanga ubeke izandla yinaba. Kodwa wena fanele uyobeka izandla yini? Ile yandoda. Manje ke each and every month kunale mali ke le ndoda okumele uyenze njani uyibhadare yona. Tight. Yes. Lento uzobuyitholile ukhipha i10% yaleyo tithe leyo. Uyoyinikeza le yandoda leya. Manje sekusho ukuthi ke akukhona lokho ngoba bayayishintsha zonke izinto ifana njengalento yomama umfundisi. Uma njoba ngingumfundisi nje lokho akuhlangani nkosikazi baba. Ngoba gift noma ama-gift kamoya awekho sexually transmitted. Awuhlangani ndawo naleyo nto leyo. Uyabona? Yebo, so wona bahlangana wona nalezo zinto lezo. Kodwa ngendlela abasuke besebenzisa ngakhona yonke into yakhona bafike bayijike. Abayisebenzisi ngendlela engakhona. Okay. Siyabacela ukuthi ke mabaphenduke. Bonke abantu kumele baphenduke. Kwesinye isikhathi inkosi yami abanye nabo balahlwa ngabanye abantu. Yes, abanye nabo balahlwa ngabanye abantu. Abanye nabo akusho ukuthi nabo le nto abayishumayelayo bebeqondile ukubalahla abantu. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ufunde kwabanye abantu. Ngibuza abantu abaningi mina manje safaka ukhololo ukuthi ndoda yini ufaka ukhololo ufakeleni akazi naye ubone naye abanye bewufakile. Okay. Yeah, so inkosi yami abanye balahlwe abanye bakhona abanye abalahla abantu. Abanye balahleka ngoba bafunda kwabanye abantu. Abanye bona inkosi yami abekho aware ngalezi zinto lezi. Bafunda kuphi? Bafunda kwabanye abantu. Okay. Yes. Manje ke ibalekile ke uKristu nelakhe ini ibandla. Abapostoli bonke akekho wafike waqala into yakhe. Yikho uma ufunda 1 Corinthians chapter 3. Yake yafuna ukwenzeka lento eCorinthe bayikhuza umpostoli Paul. Bafika abazalwane sebethi singabakho Paul, abanye bathi singabakho Apollo. Bathi sisengabe inyama. Kuchaza ukuthini ukuthi ningabamba? Kuchaza ukuthini ukuthi ningabaka Apollo? Bathi ukuthi mina Paula ngatshala. uApollo wanisela. Bathi otshalayo galutho noniselayo galutho. Kodwa ohutho uNkulunkulu njani omilisayo. Nkosi yami ukuba besile ingcebo esiyizona kulamalanga besiyovele sithi hayi phela uNkulunkulu mayesekhulumile. Singabantu bampe. Uyabona lonalo. So sengisho ukuthi ke Nkosi yami balahlekile abantu. Noma ungathi uvula TV mawuthi uyalalela. Nkosi yami uvela ulalela abantu bechaza nje izinto nje. Wayibona ukuthi Nkosi yami lo muntu ushola ukuthi uyakholwa ngokuchazana nezithunywa. Wayibona izithunywa wona eBhayibhelini. Uzofika lo muntu akachaze nje into nje engekho nje. Into nje engahlangani nje. Uyabona? Umuntu akachaze nje sembatho lento edingakala ibe noNkulunkulu umuntu hayi sembatho. Akunasembatho lana. Anointed igcotshiwe lesabatho leso. Leva slap igcotshiwe. Ngakho ke imimoya nje bakhohlisa nje abantu. uNkulunkulu usebenza ngomuntu izinto zakhe ziya straight kubani kumuntu. Isembatho. Isembatho zokwenzani? Umuntu ubophe noma intambo uthi intambo yamandla. Mangabe uyibophe lapha nje mhlambe noma uyibophe nje mhlambe lapha enhlaba esinqe uma egumule gesa akabona ukuthi le ntambo ayikwazi ukuza kuye uyena onamandla kodwa uthi intambo yamandla. Bakhohlisiwe kakhulu abantu. Ukhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu uphila kumuntu. Elisho kanjalo ilizwi. Lithi anazi yini ukuthi imizimba yenu ithempeli likaMoya Engcwele lahlala khona. Kuthiwani ngezembatho ayikholwa ngikholwa izembatho ungathi usukholwa bese ulibalwa into engakhona. Izembatho musi. Izembatho senziwa ngabantu. Lento efanele ikholwe ukuze ibe nokuphila okuphakade akusona izembatho. Kodwa lento efanele ikholwe abantu okufanele benze njani na bakholwe linye ke ibandla. Ileli lika Kristu Jesu. Alipheli. Alipheli. Into zabantu ke ziyaxoshisa ngoba ke babuye ke bajikelana. Yeah, babuye bajikelana abantu ezintweni zabo. Kusake nje nami ngaba kwelinye isonto duze kwakhona la. Okay. Yeah, bangixoxa abazalwane lapha ya.
kuthiwa kodwa isonto elithi sisindisiwe. Ucishe esontweni. Ya bangixoxa. Sure. Lesikhathi siphambilini. Ngoba ngafesela abazalwane ukuthi hayi lento yokweshumi siyona iphathe ukukhonza lento. Kanti ulambisa abafundisi. Eish. Eish. Bathi straight bathi ngibambana nequbo. Isonto. Eish. Inqubo yesonto akusakhulunywa manje ngezwi manje. Sekuyinqubo manje yesonto manje. Ngoba bathi manje wonke umuntu wala kumele akhiphe yini. Okweshumi. Bayabona lo manje. Eish. So ke indaba yesonto isebenza kanjalo ukuthi uJesu bamenza inja yokuzingela. Abaphenduka abantu. Nabo abafundisi. Siyabanxusa ukuthi nabo abayiqaphele lento abayishumayela. Kusiya abanye babakhohlisa ngamabomu. Abanye bayifunde kwabanye le nto le. Bayifunde kwabanye abanye. Abanye abekho aware. Ngoba kunalamadoda ekuthiwa bayawathemba. Uyabona? Olbhek ivangeli lase, Olbhek ivangeli labantu. Ukuze uze kuthiwa kunamadoda eKZN angamaphilasi enkolo. Philasi enkolo. Ibandla kaKristu le. Pillars of faith. Ibandla kaKristu le. Eish, giants of faith. Ene mawungathi uyabheka bathoma leyo movement yabo angithi uyabona ukuthi bakhohlisa yini bakhohlisa abantu. Eish. Solondelo. Lithi lisimofunda base verse 2 verse 20. Lithi sakhele phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Awekho kamanye ama-giant. Enye inceko yagcoya i-archbishop yagcoba undodana wayo ukuthi abe yi-archbishop. Maqede yona yabe isithi usobaba ngangiqala kona. Ukuthi yini usobaba? Benza noma ngabe yini yobuzwa nje kunabo ref. Uke wayibona igift ka ref eBhayibhelini. Hayibo bane uthi manje babucelisa. Ya yabona bakuthiwa uref shwa. Ongenabalo ongenasono lo. OnoNkulunkulu. Reverend. Ya. Ayikho eBhayibhelini indaba ya reverend. Lo gift le. Hayibo. Wesabeka. Ngoba bagcileka ngako ref nje. Angithi fana na. Hayibo. Angithi fana nalento lena athi umuntu unobizo. Kathi ubizo olwenye inkolo. Ubizo into yezangoma. Hayi buKristu. Ayikho into ethwa ubizo buKristu. Ethini izwe abasefesi 4 kusukela evesini elika 11. Uyowapha abanye babe ngabapostoli. Abanye abaprofeti. Abavangeli. Abafundi. Yes, abavangeli nabelusi uyabona. Siyaqhubeka ke na ku 1 Corinthians chapter 12. Ayikho lento ethwa ubizo. So into yesangoma. Umuntu nje bayiqala nje ayisindisiwe. uNkulunkulu wangibiza ke nobizo obalisa ngoma lesi. Eish. Ukuthi abayifundisa. Ayikho lento eBhayibhelini. Ngu-chief apostle. Yonke lonto uzothiwa archbishop. U-archbishop ke umbishop omkhulu ophethe ababishop. Ayikho lonto le. Eish. Uzothiwa ulady pastor. No mama umfundisi. These days bayahlukanisa umama umfundisi. Ilona umfundisi ngokwendoda yakhe. Ulady pastor. Ilona yena mhlambe noma omunye nokuthola ukubuya noma eBible school uba ulady pastor ke lo. Eish. Yes, uyabona. So ke zonke lezi zinto lezi akasisiza uNkulunkulu ngoba bayaqhubeka abantu lokhu futhi ilokhu belahlwa abantu. Bayaqhubeka abantu lokhu belahlekiswa abantu. Uyabona? Ziningi inganekwane ezilokhu izixoxwa. Uthi umpostoli Paul ekhuluma noTimothy uthi ngakuyala mhla uye eMakedoniya ukuthi woyala nabanye ukuthi ukuba bangafundisi okwahlukileyo. Uthi ngoba kubanga ukuphikisana kunokuba kuqhube isimiso salencwadi esisekholweni. Sure. So ke alikho ke elinye ke ibandla ngaphandle kwebandla likaKristu Jesu. Ingcebo ke isubeke zinokuhlakanipha ke kufana njengasemncwabeni. Umncwabo into ukuthola ukuthi ngoba kusekuhlaleni uthola ukuthi bonke abantu bakhona emncwabeni. Have behlakaniphile abafundisi beinto zabo. Uzomuza sethi angizile ngesonto lami. Ngoba isonto lami alisizanga umuntu. Ngize ngoJesu osindisana. Vele ngimdonsele eceleni ngithi manje should uyaliyeka naleli sonto. Uphenduka uyathatha ukufaka kulo futhi. Angithi usukwenzela ukumukeleka ngoba uyabonta amasonto maningi. Eish. Yikho ke angizile ngesonto lami ngoba isonto lami alisizanga umuntu. Lenzani pho mana ngasiza umuntu? Athi into esizayo uKristu Jesu yini pho bangahlali kulena esizayo? Eish. Bayazi nabo ayisizile into yakho le. Uphuma ngapho lokhu ungena ngapha uyavalelisa ngapha
baqokela kwesinye isikhathi ngenxa lamasonto. Yazi lamasonto ungafanisa njengomuntu onezingane mayezoqala ezongena othandweni olusha. Njoba nginezingane nje uma kuzothiwa ngizongena othandweni olusha, kusho ukuthi kufanele ngithi mashela ngaphambi kokuba sivumelane, kufanele lo muntu engimeshelayo asho ukuthi uthini ngezingane zami. Oh. Ngoba manje angithi manje sengine trailer manje sengidonsa. Uthini ngani ngezingane zami. Noma ngavuma ukuthi uyangithanda kodwa maye ngaze kumukela izingane zami, alukho ukuthanda. Basebenza kanjalo kamasonto. Basebenza kanjalo amasonto. Ukuthi noma senixoxile ngoKristu Jesu, noma ngabe benixoxa ngeLord Supper navumelana lelo eseBhayibhelini, thinta isonto lapho zomthola kahle. Bangaphi nje abantu ababushiswayo kulamalanga kwesinye isikhathi mangabe mhlambe noma mhlambe ukhulume kabi ngobani, mhlambe noma ulahla abantu, uzothiwa umuntu akugwajise ngeloya. Wokubheke kodwa bangaka abantu abaphethe iBhayibheli akunamuntu obagwajisayo. Uyabona? Indaba nendaba nabo into zabo. Hayi izwi. Mangaphi nje amasophi la kudlalwa khona uthole kudlalwa ngenkolo ubani edlala ukuba umfundisi wamanga. Akunamfundisi okhomplanayo ngaleyo nto leyo. But akukhulume ngegama lesonto lakhe. Iyona nto kakhulu. Yikho ke ngithi ke lento iba yitrailer njengomuntu onezingane. Noma ngabe senivumelene ngothando kodwa uma kuukuthi uthi izingane zakhe awuzemukeli lumelile uthando. Nako ke noma ningavumelana ngezinto ezithile eseBhayibhelini, kodwa mawungeze ungene esontweni lakhe, hayi akukho ukukholwa la. Uma nje ungezungena kuphi esontweni lakhe akukho ukukholwa. Manje kubalekile ukuthi abantu bayiqaphele lezinto lezi. Sure. Bayiqaphela abantu lezinto lezi ngoba ziyabambezela linye ibandla. Yikho uma ufunda uGalatia chapter 2. Apostle Paul wakhuphela eJerusalem kuba bamhlola abazalwane. Uthi mhlawumbe ngenzeka mhlawumbe ngigijimele ini ize. Ukuyibonela ingceke kuthiwa ziyohlola. Ukuthi athi banana church. Uhlanganise nemidwife. Bazothi sihlangana kanjani? Owangalo kwakhiwe ubona. Bese lo ndalo lo. Baqaka abafundisi abaqhamuka uzothiwa baphuzisa abantu upetrol. Ukawabona ukona omunye umfundisi obabuza ukuthi manje nifike kanjani lapha. Akukhona ngoba banento yabo. Bazobuza ukuthi ubani wena. Kodwa eBhayibhelini mawufunda nezenzo chapter 15. Bathi amaJuda sebeshumela ukuthi nabezizwe mabengena ekholweni mabasikamsayizwe bakhuphuka abapostoli. Bawo ba challenge. Ukuthi ake sihlole leyo ndaba madoda. Nifike kanjani la? Lihlole lizwe. Yes. Kodwa umuntu mayedayisela amanzi uzomhlola kanjani? Oyakutshela ukuthi asibizwanga ngofana. Into engekho. Ivangeli lani lombombayi. Abaphenduka abantu. Abaphenduka abantu. Sure. Ivangeli lombombayi, ivangeli ongelona. Nkosi yami, ivangeli abantu fanele baliqonde ukuthi uma ukholwa noma ngabe ukholwa ikole wrong, uhambe kube khona izinto ezikulahlekelayo. Akunankinga ke mayizokulahlekela ngoba ukholwa lento okufanele uyikholwe vele ngoba uyazi ukuthi egcineni khona ozokuzuza. Yini ozoyizuza kuKristu Jesu uma uhleze ezintweni zabantu ngoba asaziwa lezi zinto lezi. Uzozuza. Uzozuza. Yikho ke mina ngivele ngithi uma umfundisene ngesonto lakhe Mr Mabunda njengoba kukhulunywa ngokuthwala nje kangaka kulamalanga. Uma eqala egxeka abantu ukuthi abanye abantu abafundise bethwele. Ngivele ngimdonsele eceleni ngithi wena uyekeleni ukuthwala. Sure ngathwala yena ngoba naye vela hayi bese. Umuntu manje nebandla lakhe. Noma ngathwala kwefana. Bayasidlala nje. Ukuzogxeka abantu abathwala. Athwale nani? Anginawo lela. Ngoba yini engizuzayo yena mayengathwali ngoba akusona lesisakelo lesi. Yikho omunye ungabeke si. Babuciliza ngazi noma ngikubiza ngomvangeli ngithi umvangeli iciliza noma apostle iciliza or prophet iciliza. Ngiyafundisa nje. Ebandleni noma ngathi nje ngingumfundisi kodwa nakho lokho akulona igama. Yeah, akulona igama. Futhi nje mawuthe iciliza nje ngiba right nje futhi nje kakhulu. Oh so no mfundi pastor iciliza. Hayi ngiba right nje kakhulu ngoba izipho lesi akuwona ama-title. Noma nje futhi ungangibiza nje futhi ngegama lami. Futhi nomdala kunami noma ngathi indodana akunenkinga nje. Ngoba angithi ayikho lento Mr Mabunda le kuthiwa umuntu ubaba wesonto. Phela la ngaphandle umuntu mayisuke eshumayela noma mayisuke efundisa ubaba wesonto. Manje nomdala noma ngathi nje njani indodana hayi ngizizwa kahle nje akunankinga nje.
nesilingana naye noma ngathi kunjani angibize noma ngegama lami akunankinga nje. Yes, akuthi uyabona. Izipho lesi. Futhi akekho nanosina nanojuna. Isipho isipho. Bathanda ke lapha ngaphandle ungalingani. Njalo umunye uyabaleka. Umuzo omunye mabe bangabafundisi abanye. Maye ba umfundisi. Ufuna yena mayezobagcoba abanye bakhuphuke. Yena khuphuke yena kakhulu. Yikho ke indoda yagcinisa usobaba. Sasiqala nokuyiqala singazi nokuthi yini indaba kasobaba. Uyayibona lo ndaba leyo. So sengisho ukuthi ke akasize nje kakhulu uNkulunkulu. Umuntu noma engibise nje ngegama lami. Yes. Sobaba. Yebo ngoba lokho kuchaza nje njenge soccer player. Mawuthi nje nangu umdlali akulona igama lakhe le. Likhona igama lakhe. Yebo. Manje nami nginalo igama. Ngoba umuntu nombize ngegama ngathi uyamthuka nje ngathi umdelelile. Ngale nezwe ifona inceke uyayifonela kwenye ama radio stations kwakhulunywa ngebhola. Yafona ukuthi hayi upastor lona. Kuthiwa sorry wani? Upastor. Sorry upastor. Cha inkosi besakhuluma ngebhola la nami ngizokhuluma ngebhola manje bahleka. Angithi manje lokho evela ngayo upastor kanti ngabe usho yini? Usho igama lakhe. Ya abantu bayakuthanda kakhulu ini ubukhulu. Washo uKristu Jesu wathi ke bathanda nokubizwa nokubingelelwa nasezicawini kuthiwa mfundisi. Yes. Akunankinga ke umuntu mayekushilo noma athe mfundisi akusona isono kodwa into engangenzi lutho. Manje ke la ngaphandle bayakutshena abanye bathi ke baba offended uyaba offenda mawusuke ungenze umuntu kumbiza ngalento ayiyona. Uyayibona lona kanti ayisho lutho. Abafundisi bayaba noma bangaba baningi angithi izipho lesi. Okay. Izipho lesi. Yikho ke lithi lizwi kwizenzo 13 verse 1 lithi ebandleni lase-Antiyokho kwagcwele abafundisi nabaprofeti. There is nothing wrong. Uyabona? Manje ke lapha ngaphandle ingcebo ziyahlukanisa behlukanisa ingcebo kuyingcebo. Ubone kuna uthola abanye baphuma bayovangela ngaphandle kuphenduka abantu bezela ekhaya. But at the end uyiwano owondliwayo lo yena ushumayela Sunday kuphela. Ayijulile into okhuluma ngayo. Ingcebo musakwazi ukuhlukanisa ingcebo kuphi kwezinye ingcebo. Uyabona? Ngoba lento okunceke ichaza ukuba izisebenzi ifana nana ngesibonelo. Nokuthi abantu bahambe bayokwenza noma mhlawumbe noma imvuselelo babeke noma itende endaweni mhlawumbe ihlale khona the whole month. Bese gcineni sekuba khona lona oyithatha yonke imali mhlawumbe abanikezena amaphinathi ngoba ke nakho bahlezi lapha. Yini le mali ingabekwa lapha ngoba eyabo bonke angithi bonke badela. Eyabo bonke le mali le uzotholakala kusehamba ngeprivate jet bona bahlala emkhukwini. Uyabona lo nto. Ubugebengu bonke lo. Ngoba angithi masikhuluma ngeinceke. Masikhuluma ngezisebenzi ziningi izisebenzi ebandleni kaKristu. Nabamoshane lawo na izisebenzi na. Inceko. Inceko na. Izisebenzi zonke lezo. Lo shane lawo na. Kuyisisebenzi. Fanele athole la kunathola. Uma ukuthi kuyathola, akathole nathi. Kwelodelo. Yebo. Kodwa kulamala uthola. Hayi uNkulunkulu uzambusisa. Inkinga ifika ibe lapho. Ifika ibe lapho ke angithi nalabo abadumisayo kufike kwenziwe kanjalo. Kufike kubhadala ulokhuzana ukeyboard man. Bese emva kwalokho sekubhadala umfundisi bese kuthiwa kulaba God bless you. Yebo lona. Ubugebengu bonke lo. Ubugebengu lobo ngoba yikho lizothi lizwe mawufunda izenzo chapter 4 kuswele verse ka32. Makukhulunywa ngebandla laseJerusalem. Lithi lizwi babenhliziyonye. Babehlanganyela bonke. Akekho wayethi okwakhe kungokwakhe kodwa bonke babekuhlanganyela konke. Manje akekho wayethi okuthile ngokwakhe. Ithi lento ngamanye amazwi. Umuthenga imoto. Make ingeyakho ngesikhathi uyidriver ngesikhathi usuyibekile omunye uzokuthatha kuqala ukhiye. Sengeyakhe na. Ezolondalo. Akekho wathi okwakhe kwangokwakhe. Ithi kodwa babenikela ngeminikelo babuthathe konke babele kube loyo naloyo njengokuswela kwakhe. Mangaka ama-birthday yenziwayo abafundisi. Siyabona la ma-birthday. Ukuthi akasisizeke uNkulunkulu ukuthi ke asiqapheleni izinto esinjalo. Ukuthi abanye uthi uPaul Paul kuFilip 3 verse 18 uthi baningi enganitshena ngabo. Uthi nginitshena nangeyinyembezi. Uthi ngithi bahamba beyisitha sesiphambano. Ukuphela kwabo kungukubhujiswa. Uthi uNkulunkulu wabo isisu sabo. Bashubela lokho abantu.
bashumayela yini isisu nje sabo nje noma benza imvuselelo abayibeki lapho ngenamnikelo bayibeka lapha abaziyo khona ukuthi kahle kahle la kuzonikelwa la asingi noma ngabe kuphi asiyiswa noma ngabe kuphi uyabona lo ndaba lo manje sengisho ukuthi ke kunalezo zinto lezo ukuthi buningi ubugebengu obenziwa egameni lokukholwa lento ibambezela abantu bakhathela abantu kusonta bakhathela abantu kusonta athi umuntu kudala sisonta uyabona lo ndaba lo ngoba ukukholwa into njengefamily angenze nje isibonelo njoba ngokucilisa nje uma kuzothiwa ngixabene nomndeni wakamduni ayishintsha identity yami noma ngaze ngiphume mhlambe ngakho omunye umuzi le eceleni ayishintsha identity yami kwenza ukuthi abantu bazolokhu beshilo belokhu bethini sibona abafowenu lapha yana uyabo igcina ilungile ke indaba ngoba ayishintshe identity uma kodwa kuzothi ngikudume ngifike ngixabane nabafowethu maqake bese ngiyajika bese sengiba umkwena ngiyingozi manginjalo ngizoshela odadewethu manginjalo ngizolala nezingane ekhaya ngiyingozi manginjalo manje ke lezi zinto zamasonto ke sifike ke sibe kanjalo ufika umuntu ethi hey Orange International praying against the devil and Satan that we do not die ministries athi mayephuma lapho useqala iBanana Church uyiqalelani iBanana Church yini angaqhubeki naleya balahla abantu uthi nabo balahliwe uKristu Jesu ke mayebuye buyela ibandla lakhe ayikho lento yokuthi hayi uzofika athathe lapha nalapha akusiyibafana bafana akuyona bafana yabo ibandla likaKristu Jesu nje liye futhi nje uma esuke seregistiwe nje futhi ePitori bahamba bayoregister kuhla kuba nezimfihlo ezikhona kuyaziwa ukuthi maye fuchiliza uzothatha ubani uhlale kwasini uthola ukuthi ingane yakhe isaphuza utshwala ngaleso sikhathi kodwa iyazi ukuthi khona ifa lasekhaya iso qala ngashona nje yeza yovishaya ngeyimali ubaba uyibhalile imina ngenayo la afukishaya amaphepha ukuthi ngena mina la lona ziba kanjalo ziregistiwe njena kufihliwe kuyaziwa kodwa khona bayasibona ukuthi uma eshona umnikazi ubani ongenayo ziyaziwa lezi zinto lezi ukuthi maye efanele ngena ba sure ziyaziwa lezi zinto lezi so akasiza kakhulu uNkulunkulu ukuthi abazalwane abayiqaphela indaba kaNkulunkulu uthi uMpostoli Pawula kwisenzo 20 kusukela ekuseni ka2018 uthi yanosana umhlambi kaNkulunkulu uthi azizuzele wona ngelakhe igazi noma ithengele wona ngegazi lakhe uthi mina ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami phakathi kwenu uthi kuzongena impisi engeke ziwuhawukele umhlaba bathatha imali yegrant mali sibonelelo sikahulumeni uthi amadoda angeke azawuhawukele umhlaba uthi bazothumba noma bazohunga noma bazokhothisa abafundi ukuba babalandele isuka kanjalo ke lento le nawuthi bathatha nemali yegrant usho ukuthi singeholi igrant okay uyabona phela imali lena esuka kwigovernment angithi lizwi lifundisile ilizwi ukuthi noma ngithi umnikelo esinawo ubuKristwini owodwa wokunakekela abantu abahluphekile okay uma ke sebenakekelwa igovernment ithi ke lenda sikhona ithi imali egrant le ingane isho ukuthi phela ziyasokola ngoba abazali abasebenzi manje uyithatha kanjani uyithathela le mali umfundisi angayithathi le mali akakwazi ukuthatha le mali imali yengane imali leyani yokuhlupheka ukuthi ubaba nomama akasebenzi le mali le kodwa mabefuna okweshumi bafuna nakuzo izingane lezi bafuna nakuzo izingane lezi uyabona lo ndaba le imali yokuhlupheka le isono le nto le imali yokuhlupheka yebo imali yokuhlupheka ukuthi ubaba akasebenzi ubaba waphelelwa umsebenzi omunye Nkosi yami uthola ukuthi wazaliswa indoda yamshiya indoda manje kubhaliseleke le yamali leyana yezingane uyabo befuna khona injalo ngibona lo nto lo ngoba eBhayibhelini sinomnikelo owodwa bakithi ebuKristwini umnikelo wokusiza abantu abahluphekile okunye kuvalelwe iBhayibheli okunye ke sengokwethu sekuyinhlelo zethu akumelanga ke bekhona umuntu ozolokho eqamba amanga elokho ethi uNkulunkulu uzobusisa abantu
kuyiqiniso ukuthi izinto ifuna imali kodwa mangabe sifuna ama-mic sivala nje iBhayibheli bazalwane angazi nibona kanjani bengaba kuhle ke sithenga ama-mic uyabona siyeke iBhayibheli siyeke iBhayibheli angiyabona uma futhi bethu abawafuna ama-mic awukwazi futhi ukwenze njani ukubaphoqa sure awukwazi ukuthi manje uNkulunkulu ukhulumile uzothandaze baba naba sebenikele uzofuna izinto hayi cha ukurobha abantu kokuyakuza abantu bethi bayaowa bakolota uNkulunkulu uNkulunkulu akalona iphara uNkulunkulu akalona iphara ya so sengisho ukuthi ke nje kubalekile nje kakhulu ukuthi ke siqonde lokho ukuthi indaba kaNkulunkulu ibandla likaNkulunkulu linye asikho esinye isesekelo wena ofawundile phela mntakababa wena ofawundile usene yakho futhi bayakhuluma kwesinye isikhathi mase bekwatile bayasho athi mina ebandleni lami uKristu kuphela okumele asho kanjani sure uKristu kuphela okumele asho kanjani hayi babuchelezi angisakunike lenye thuba siyayivala kanjalo babukeli bethu as much I said ukuthi we are sitting with different pastors babucheleza uthi indaba yetithe uyayiqitha uyinyathela phansi ayikho evesini so bafethu kukuwe ukuthi usacubeka kuneverse engifisa ukunishiya nalo Corinthians chapter 12 verse number 13 I believe ukuthi siyalazi lelo verse le ukuthi hlolani imimoya it's very important ukuhlola umoya because sometimes we end up entweni because we didn't discern umoya so bafethu kubalekile ukuhlola imimoya as much as sivala bafethu let's also support our sponsors nasi isikolo la ePantown grade 8 and grade 9 you are welcome go and join in there ama registration avuliwe na ngusisi la wefiber if you want to join please thinta uGrace lapho kuleyo number and make sure ukuthi uyamthola if you want i-journal let also contact nayi inamba lapho itholakele if you want to create i-journal ufuna ukufaka isithombe sakho ufuna ukufaka ubani wana surprise leyo muntu kule journal make sure ukuthi uyathinta bese bakufakele isithombe if you wanna do a music video contact me personally Gifted Media will make sure ukuthi music video yakho it's coming all right you know so ngiyacela bafowethu if you wanna do any event wedding any church event funeral we also cover those services videograph and photograph bafethu let us know what is your opinion endabeni kababa uChiliza uthini wakumbono if you have a question sizophinde sibe naye futhi ubaba uChiliza to answer your question and also if we understand into kababa uChiliza uthi siyama siwafound ama church ngeke abaleke ubaba uChiliza siyomlandela eNasia sizohlala naye phansi la simbuze ama questions any question that you wanna ask ongayi understand kula mina ngiyayivala la siyohlangana ku episode elandelayo amen.